angifuni alisebenzi vessel ilodwa asilidayisi ilodwa umuntu usuke ezonikwa uthwalitshe athi ubaba dokotela uthwalitshe kusale ibhodlela msethi hayi ibhodlela lisalanga uvula lapha esigubhini ukhona lapho phakathi nanti ibhodlela likhona lebhodlela ke lihlukile alifuni gazi alifuni lutho uthatha iCharcoal ubeka iCharcoal uthathe imali u1 rand uyibeke phezulu kweCharcoal noma u2 rand musu uyayishisa uma isisha ngaphezulu kwalo 1 rand noma 2 rand musu uthela ke amafutha la uwatsheleke manje ukuthi la ekhaya nansi into esiyifuna uyawuthetha ushisa phezulu kwemali ngoba ufuna imali ushisa phezulu kwemali ngoba ufuna imali lapho ke kusuke wakhelwa uthwaletshe ke usuku $50,000 kanti lokho kunye besikhuluma ngako cheap 12,000 20,000 yabo into cheap nje yeah there are those people engifuna ukukhuluma ngabo namhlanje abathenga ama travel bag eGucci musu yambona usehla ebhasini Intercape lo muntu wathenga isikhwama sika 45,000 usehla ebhasini Intercape kodwa manje konke engahambi kahle kunabantu yakodlula abathenga ama iPhone namhlanje le iPhone ayifone ngoba ayikho airtime kuyona how's that uyibiza ngani lonto leyo ibiza ngani kunabantu abathenga inkomo amablamane inkomo enkulu bese kufuza ukuthi le mali le nkomo ayidayise ngoba kuno cash awudingayo it's not easy I know of a person obedayisa ngenkomo befuna ukuyaphesha eshawa isikhathi edinga nje imali ephuthumayo wathi udayisa ngenkomo ufuna ukuyaphesha ngathi mina ayidayise uphela u3 months success abuye emaholidini ngayidayisa ingazange ithengwe edayisa iblamane inkunzi yakhona inkulu akaze ithengwe kunezinto ngempela esi-invest endaweni errong lesikhwama sakho segushwa wasithenga ngo45,000 uma ucabanga manje uma usuthi uyosidayisa singathengwa ngamalini you can't even get half of that sikhwama segushi leso nosithenga ngo45 ngeke uzithole lo mali not even half of that your iPhone lo nawo manje yahambiswa cash crusade ungitshela bazothetha ngamalini the best they can give it 7,000 if bethandile but the more likely they can give you 5,000 rand ngikhuluma ngefoni mina more than 30,000 rand kunezinto en-investor kuzona but that you cannot sell it in speed kunomuntu manje othenge iHyundai H1 ngoFebruary last year Themba kushawa uJanuary bonke ezakhe ayihlanganwa ayisa kwe-bikers bayithatha within 2 hours ngene imali yakhe ebank how's that bayithatha ngokukhulu ukushaya ukufaka imali yakhe ebank kunezinto othi uma ufaka imali yakho khona wazi le mali ngeyilahla ayiphindi ibuye